Hallelujah. Amen. Amen. Greetings ingane zakwethu in the wonderful name, the name of our Lord and Savior, Christ Jesus, Yeshua HaMashiach. Bafowethu kuyilungelo elingandele bani ukuthi uNkulunkulu summon us into the upper room bafowethu la sifike sihlale khona enyaweni kaKristu Jesu mase sifundiswe sifundiseke ngoba imbhalo engcwele bafowethu iyasho ukuthi whatsoever that was written before your time and my time konke okubhaliwe ezwini likaNkulunkulu okubhalwe mina nawe singakafiki ngisho ukufika kulo mhlaba, all this was written for our learning and comfort. Uyabona lento yayibhalelwe ukuthi sifunde ukuze sibe nethemba eliphelele, sibe nokukhululeka, sineqiniso eliphelele. So whatever that was written before time, it was written for our learning and comfort. Yabona? So that revelation, so that izambulo uNkulunkulu anazo for thina zikwazi ukuthi take shape kithina, zikwazi ukuhluma, zihlumele, zimile, mase siba nokuqondo kuphelele, singabi imuka nandwendwe, singafani bafowethu nezikephe zakudala ezayihamba ngomoya, umoya ungekho zime. Sometimes umoya umkhulu kakhulu, uthola ukuthi isikephe siya la besingafuni ukuya khona ngenxa ukuthi umoya sekuyiwona o director ukuthi isikephe siye. Amen. Thina ke bafowethu yethi foundation eyakhelwe kuKristu Jesu yase ivalwa, yasilwa, yaendoswa ngegazi lakhe, iyasivikela ekutheni sibe yimuka nandwendwe ngoba isinikani iwisdom, ubuhlakani. Hallelujah. Isinika ubuhlakani, ingakho even imbhalo engcwele ithi kithina esimamukela uKristu njengenkosi nomsindisi kithi ukuqala kokuhlakanipha kungokwesaba uNkulunkulu. Hallelujah. Ukuqala kokuhlakanipha is in a reverence, hayi ukushiyeka. Yabona lokhu nenhlobo nje yokusaba. No. This is a reverence. Angazi ngayichaza ngithi, but it is a reverence when you revere God. Ila qala khona ukuhlakanipha kwakho, when you acknowledge uNkulunkulu bukaNkulunkulu, ukwamukela ukuthi uNkulunkulu uyaphila, uNkulunkulu ukhona, kungaye futhi that mina nawe siyaphila la emhlabeni. That is when ubuhlakani bakho buqala buhlumelela, ubuhlakani kuwe ukuthi take shape. Uyabona, ukuze ukwazi ukubhekana nezimo zempilo, umile ukhalo lakho liboshiwe ngebhande likamoya. Amen. Siyabonga uNkulunkulu bafowethu also ngemanifest presence yakhe phakathi kwethu, ubukhona bukaBaba uNkulunkulu phakathi kwethu, la khona sizwa esithestisa uNkulunkulu sithi taste imanifest presence kaBaba uNkulunkulu phakathi kwethu, even sisesenyameni. Simbonge futhi uNkulunkulu bafowethu ngokuthi release Christ Jesus kithina ngamunye nanjengebandla, ukuze uKristu Jesu athathe indawo yakhe, nathi simnike indawo yakhe njengekhanda lebandla likaNkulunkulu, kanjalo nenkosi yombuso kaBaba uNkulunkulu, of which mina nawe singama members, of which mina nawe ngoKristu Jesu sesivuzisiwe, savuziswa ubudodana. Yabona kuBaba uNkulunkulu ngamafishane thina, we not only are we sons kuBaba uNkulunkulu, but we are also heirs, singezindlalifa and joint heirs, sihlanganyela ebudlalifeni kanye noKristu Jesu. Amen. Ngiyanamukela ke ngani zakwethu, you are welcome to the sanctuary. You are welcome to the sanctuary. Siyanamukela sanctuary. You, the friends of the sanctuary,
you, the true members and the elect of God at the sanctuary, and those of you, our friends, who stumble upon the teachings of the sanctuary and you fall in love with us. Amen. Hallelujah. Now, bafowethu-ke imbhalo engcwele time and again uNkulunkulu uyayisebenzisa ukusikhalima, ayisebenzise futhi ukukhuluma nathi ukuthi sigade ukuthi unyawo lethu lungasheleli endleleni yethu yokukholwa, sigade ukuthi unyawo lethu lungasheleli siwele ehlazweni mesu sathane egiya ngethambo lethu athi benicabanga ukuthi niyobani, benicabanga ukuthi nenzani. Hallelujah. So uNkulunkulu ke mfowethu uma usumamukela uKristu njengenkosi nomsindisi wasuyavuma futhi ukuthi uNkulunkulu uyaphila, nguye futhi ovusa uKristu kwabafileyo. uNkulunkulu ke mfowethu wasekuvuzisa ngoba uthi those who seek him diligently he rewards them. He is a rewarder of such people. Hallelujah. uNkulunkulu ke mfowethu uyasikhalima time and again ngoba uNkulunkulu nomona futhi uNkulunkulu nentshisakalo ngami nawe. These things are very important la bafowethu kwi-mandate yase-sanctuary, ngoba la e-sanctuary sibizelwe ukuthi singalishumayela ivangeli lokuthusa, ukuthi uthuke, singalishumayela futhi ivangeli elizothi meliveze uNkulunkulu kuwe, limveze njengoNkulunkulu okucuphile olinda ukuthi wenze iphutha. Thina sibizelwe ukuthi mesimveze uNkulunkulu kuwe simveze njengobaba. Yayibona lento, simveze in his glory, enkazimulweni yakhe kuwe. Yabona, mase simveza uNkulunkulu inhlelo namasu amahle anawo ngawe. Yabona lento, inhlelo namasu amahle uNkulunkulu anawo ngawo okungewona ukuthi akukhinyabeze noma kulimaze, but uNkulunkulu mfowethu akuprosperishe, uNkulunkulu akunothise, yabona unothe ukuze akulontshe, yabona akulontshe into higher dimensions of impilo, so that ngawe abantu bathi come to the knowledge, bafinyelele ekwazini nasekuqondeni inhliziyo kaNkulunkulu ngabo. Amen. So enye mandate ke bafowethu leyo esibizelwe kuyo time and again. Uma sikhuluma ngoNkulunkulu, uma sikhuluma ngevangeli, ube nokuhala. Yabona, ube nokuhala ukuthi awu madoda, where were you all along? Benikuphi sonke lesi sikhathi? Wabe ngiyisaba lento indlela evezwa ngayo. Kodwa ngiyambonga uNkulunkulu ngani ukuthi niveze the side le yebesora kababa uNkulunkulu, that prophetic word coming directly from ubaba uNkulunkulu efuneke niyideliver footstools as easy kithina abantu bakhe ukuze silento sibe magneted, uNkulunkulu sibuthekele kuyena njengoyibuthi. Hallelujah. Now imbhalo engcwele ke bafowethu, scriptures in the book of 1 Timothy chapter 5. Uma uzoqala ukuyifunda lapha ku verse 18. Now uNkulunkulu ke lapha bafowethu ukhuluma nami nawe ngenceku yakhe la umpostoli uTimotheo. Hallelujah. uNkulunkulu la by inspiration ngoTimothy uyasikhalima la. uNkulunkulu la uyasinqanda. uNkulunkulu la uyasikhuza, uyasincenga. He is exhorting us, uNkulunkulu. Hallelujah.
kunento uNkulunkulu afuna ukusifundisa yona bafowethu ngoTimotheo wokuqala chapter 5 verse 18. uNkulunkulu ke sikhalima la uthi bazalwane in the bigger body of Christ. Ngane zakwethu emzimbeni omkhulu kaKristu Jesu nina esenkholwa nenibiza ngamakholwa. Qaphelani that you don't muzzle the ox. Yayibona lento? Qaphelani ukuthi anifaki isimfonyo inkabi kaNkulunkulu. Yabona uma ibhizi igaya ukolo, igaya umbila, igaya amabele. Hallelujah. Ukuze wena nami sibe nento esizoyidla, sikwazi ukuba nesicukwana, sikwazi ukuba namahewu esizowaphuza, sikwazi ukusutha. Yabona nene? So uma ke sizoyibuyisa ke bafethu kwi-language yanamhlanje so that you and me can understand it. uNkulunkulu la uthi be careful bazalwane that you don't muzzle the elect of God. Be careful bazalwane that you don't muzzle inceku, the servant kababa uNkulunkulu. Be careful that you don't muzzle the stewards of God when they preach to you the true unadulterated gospel truth, the gospel of Christ Jesus. Gada man, asigade lento bafowethu ngoba uNkulunkulu khumbula ukuthi in anything ayenzayo he begins with an end in sight. Uthe qambe yenza into but ubesazi isigcino nesiphetho sayo ukuthi siyini. Yingakho ke thina sikhalinywa before leyo nto yenzeke so that qambi yenzeka sesiyazi vele ukuthi sikhuziwe, sathiphiswa and warned against lento mase yenzeka. Hallelujah. Now uNkulunkulu ke bafowethu uthi be careful bazalwane nina esenisindisiwe, nina esenazi iqiniso. Be careful bazalwane nina even eseniye esikoleni nayo ufunda theology, nayo kuma seminaries nayo ufunda theology, nayo ma universities nayo ufunda theology, nenza bo Christology, nenza bo hermeneutics etc etc. uNkulunkulu uthi gadani ukuthi lo lwazi enalo neexperience eninayo ngebandla lami mina baba uNkulunkulu ningayifaki isifonyo inceku the steward sami esishumayela the pure unadulterated esishumayela ivangeli leqiniso neliqinisekileyo elashunyaelwa inkosi yethu uKristu Jesu. Yayibona lento? Uthi asigadi ukuthi singakwenzi lokho, singayifaki isifonyo. Inceku nje bafowethu, issteward sikaNkulunkulu ordained of God, esishumayela iqiniso levangeli, nesiqondayo futhi iqiniso levangeli, esingasebenzisi experience yayo yokukholwa ne-education yaso. Uthi gadani ukuthi lowo muntu loyo ningamfaki isifonyo ngoba uzonikhulula ngevangeli leqiniso. Hallelujah. Kusho kwethu uNkulunkulu ekhuluma ngoTimotheo wokuqala chapter 5 verse 18. Gada mfowethu that the steward is kaNkulunkulu ordained of God, a man of God, ophethe indaba zombuso kababa uNkulunkulu. Qaphelani ukuthi ningamfaki isifonyo when he preaches the unadulterated word of God, when he rightly divides the word of truth without fear, shame or favor. Yabona uma eliveza elambula iqiniso likababa uNkulunkulu elifihlekile kwabanye ngenxa yokuphuphethekiswa i-education nokuphuphuthekiswa uSathane, mesingqondo yabiyafiphala
kodwa sibe sinabo la ngaphakathi. Ungamfaki isifonyo mfowethu lowo muntu okhuluma iqiniso. Ungamfaki isifonyo. Ngamafishane uNkulunkulu uthi gada ukuthi imizwa yakho nembono yakho man gada ukuthi imizwa yakho nembono yakho ingathi supersede ingaphakami ize idlule ibe imeasure yona yezwi likaBaba uNkulunkulu neqiniso likaBaba uNkulunkulu. Imizwa yakho nembono yakho ayikhounti la, kodwa into ecountayo is the unadulterated double-edged sword of the Spirit of the Lord. Inkemba kaJehova uBaba uNkulunkulu mfowethu eyizwi lakhe esika inhlangothi zombili ehlukanisa inhloko nesixhanti. Hallelujah. Umuntu ophethe leyo nhlobo yevangeli ningamfaki isifonyo nganza kwethu. Imbono yakho nemizwa yakho ngamaqiniso athile kaNkulunkulu ukuthi inhlobo ethile yamaqiniso akumele ikhulunywe phambi kwabantu abathile. Inhlobo yamaqiniso athile kaNkulunkulu akumele itshelwe abantu abathile ngenxa yokuthi badala kithina nangokuthi badala kwiministry. So kunenhlobo ethile yamaqiniso ekungamele sibatshele yona. When you feel ngokwemizwa yakho, you feel nangokwembono yakho ukuthi kunamaqiniso athile ekungamele atshelwe abantu abathile, ekumele kutshelwe abanye abantu ngawo. But laba ngenxa yokuthi sebebadala, ngenxa ye-age nangenxa ye-experience asebenayo kwiministry nesikhathi eside asebesidonsile kwiministry, noma bangaphuma endleleni, it's okay. Ayihambi mfowethu kanjalo. Ungayifaki isimfonyo inkabi kaJehova ezoproduce mfowethu ukudla okufanele, the gospel truth, the solids of the heaven, which wena kumele ukuthi sink your teeth upon so that you be liberated, ukhululwe emakhamandeleni esono from the laws of sin and death, imithetho yesono nokufa. Hallelujah. Uma mfowethu inceku kaNkulunkulu, the steward of God, it rightly divide the word of truth without fear, shame or favor. Musukumelana nayo ngenxa yemizwa yakho nembono yakho. Who are you? Ukuthi sungadecide manje wena ukuthi imaphi amaqiniso efuneka atshelwe abantu abathile abadala, imaphi engamele ukutshelwa abantu abathile abadala ngenxa ukuthi ubabiza ngama-pioneers ebandla. Uma bephuma endleleni sibiziwe thina njengabafowabo ukuthi sibuyisane ngeqiniso likaBaba uNkulunkulu, hayi ngoba ama-feelings ethu nangokwemizwa yethu ne-education yethu. Iqiniso likaNkulunkulu mfowethu nobuqiniso beqiniso lezwi likaBaba uNkulunkulu alincikile embonweni yakho, alincikile futhi emizweni yakho, lincike kuBaba uNkulunkulu ongumnini walo. Hallelujah. Khumbula mfowethu, hayi Nkosi yami, khumbula ukuthi thina sifundisiwe bafowethu in the bigger body of Christ ngeqiniso likaBaba uNkulunkulu nangeqiniso lezwi likaBaba uNkulunkulu. uNkulunkulu mfowethu uzalivezwe iqiniso lakhe ezwini lakhe, athi izwi lakhe liyafana mfowethu nenkemba. The word of God is like a double-edged sword esika nhlangothi zombili, that cuts on both sides. Ngaleyo ndlela uma silishumayela ke mfowethu izwi likaBaba uNkulunkulu ngokweqiniso, it is bound ukuthi kube khona elimhlabayo bese limhlinza. Kumnandi lo,
but kumele kwenzeke ukuze sithi undergo spiritual circumcision. uNkulunkulu asihlabe bese sihlinza akhiphe lokho kithina ngezwi lakhe that is unchrist like. Uyibona lento? So uma ke wena usuzosimisa ngama feelings akho, usuzosimisa ngama opinions akho ukuthi certain truths must not be spoken in the church because it will offend certain men and women of God whom you credit with your respect and which you credit with your faith, and therefore they cannot be told the truth. Then you are in the wrong place. Hallelujah. Ngoba the fact that uphethe lento mfowethu, uphethe ibomb, uphethe isikhali senyuzi, a nuclear weapon, uphethe a double-edged sword of the Spirit of the Lord, inkemba kababa uNkulunkulu esika wena isike nawe. Sika mina mfowethu isike nawe, and there is nothing I can do about it. Shilo uNkulunkulu ezwini lakhe ukuthi izwi lakhe liyefana nenkemba, and uma silishumayela ngendlela eyiyona it is bound ukuthi kuhlabe mfowethu. You will be pierced deep down in the heart. Usukume ukhale inyembezi uthi ngingenze njani ukuze ngisindiswe Jehova. Hallelujah. Ngingenze njani ukuze ngisindiswe? Awuhlatshwanga yimina, awuhlatshwanga umngane wakho kulethe esontweni, but ube ne moment of truth with God in the church. Yabona? And tears started streaming down your cheeks. Kwangabe bikho umuntu esontweni bawuwena noNkulunkulu wangabe usasibona thina. And that is the unadulterated word of God ekumele silpreach mfowethu, silishumayele. Izwi kaNkulunkulu mfowethu uma uhlola imbhalo, uNkulunkulu uthi liyafana futhi nembazo. Ayikho into ongayenza mfowethu. Uphethe lempahla le uphethe imbazo. Yabona? Scripture says imbazo mfowethu le ebekwe impandeni zomuthi. Yabona? Ayidili nje namagatsha namahlamvu namafruit, kodwa idila ne-source which gives life to the tree, ne-produce ezoproducewa isihlahla. Uma kutshalwe kuwe imbewu wrong, itshalo umuntu omhloniphayo sabe ukumtshela iqiniso, uNkulunkulu ke izwi lakhe liyaphenduka libe imbazo. Imbazo ezofika igence mfowethu ama-roots impande. It can, so that the life efida lesisihlahla ingabe isaqhubeka nokusifida sishe siphonswe egereni lomlilo. Hallelujah. So sibiziwe ke thina abafowethu ngalawo maqiniso, ngaleyo ndlela imbono yakho nama feelings akho about amaqiniso kababa uNkulunkulu awancikile mfowethu kuwena. As long as the ox is rightly dividing the word of truth, don't muzzle it, please. Mayifaki isifonyo. Nani bazalwane, ningasifaki ifonyo njengabefundisi benu ngemali. Sienda bese ngasalikhuluma iqiniso ekumele silikhulume. Because when uzoyeka ukutitha, uzoyeka ukwenza offering esontweni, uzoyeka ukusupporta. If it calls for you to take your money and go, let it be, man. Let it be. There is people here who must eat. They must eat the pure food of the heavens. Hallelujah. Asingadlalisani bafowethu. Siqa hayi man, asingakwezi lokho. Izwi likaBaba uNkulunkulu mfowethu liyafana nehema. Isando kusho uNkulunkulu, and therefore if silishumayela it is bound kumele ukuthi kube nenhliziyo eliqhobozayo njengembokodo lishaya ihlukane kabili kuze kuphume nezinhlayiya zakhona, ngoba uNkulunkulu wants to reach out to that heart ngezwi lakhe leqiniso nensindiso. Hallelujah. So uma usuzosikhuza ke wena ukuthi asingalikhulumi thina leli qiniso, we shouldn't preach this gospel truth, this unadulterated gospel truth.
This infallible word of truth. This pure word of truth. Utasenze njani? Sishumayela imbono yakho. Sishumayela ama-feelings akho. No. Don't muzzle the ox that treats the grain. Mayifaki mfowethu isifonyo inkabi kaNkulunkulu. A-producer that which will nourish you. Ezokwenza ukuthi ube healthy, ube nempilo, ube umzalwane o-healthy. Ophethe iqiniso. Bayibona le nto hayi uphethe ama-trends akwi-fashion emabandleni. Angazi noNkulunkulu ukhuluma nami noma ukhuluma nawe la. Hallelujah. So rest assured, the pure unadulterated word of God will judge you. The pure unadulterated word of God will judge you. It will judge evil against good. It will judge unholy vis-a-vis holy. Hallelujah. Amen. Now, as we sit in the upper room, preparing ngane zawethu for iservice yanamuhla, sihleze enyaweni kaKristu Jesu, and uNkulunkulu mesesambulela ngomoya wakhe. 1 Timothy chapter 5 verse 18. Sibuzile ukuthi kahle kahle Jehova uthini kithi. Wathi uNkulunkulu, because mina I begin with an end in sight. Ngiqala ngesiphetho nesigcine kunoma yini engiyenzayo. Kufikile kimi God Sanctuary Family Church ukuthi nginivuselele, nginiphaphamise ngesambulo ukuthi ukuze nazi ukuthi umbuzo othi kahle kahle pastor, kahle kahle God Sanctuary Family Church, kahle kahle we Pastor T, yini uNkulunkulu ayilindele kimina nawe njengabefundisi? Yini uNkulunkulu ayilindele? What is God looking for kumuntu obizwa ngumfundisi? Again, uNkulunkulu uthi wena ke mhamente, wena mzalwane who submit under uPastor Thwala, yini ekumele uyibheke kuPastor Thwala, umfundisi uThwala, ukuze ube nesiqiniseko sokuthi umfundisi uThwala umfundisi obizwe uNkulunkulu. uPastor Thwala umfundisi ogcotshwe uNkulunkulu. He is a steward ordained of God. uPastor Thwala akashumayeli imizwa yakhe nama-feelings akhe ne-experience yakhe yokuba umzalwane, but ushumayela lokhu uNkulunkulu afuna kushunyayelwe sifundiswe ngako okuvela kuye ubaba uNkulunkulu. Iyona mbuzo ke lemfowethu sihleze upper room enyaweni kaKristu Jesu, listening to him, the spirit of truth, Jehovah Tsikenu Ruach Hamed, esifundisa ukuthi these are the things uNkulunkulu I-expectayo kimina nawe njengomfundisi. Yizo lezinto uNkulunkulu I-expecta kimina nawe njengomuntu o-aspirisha to be umfundisi. Hallelujah. Kanjalo nezinto ekumele mina njengomuntu osubmitha ngaphansi kwababa uThwala, nazi izinto ekumele ngiyibheke kuye all the time, ukuze ngibe nesure ukuthi impela uyindoda kaNkulunkulu lo muntu. Hallelujah. Umile umbuzo bafowethu, yini uNkulunkulu ayibhekelele kimi nawe njengomfundisi? Yini umzalwane ekumele ayibhekelele nayibheke I-expect kimina nawe njengomfundisi? Amen. Now, ukuzeke bafowethu sithole impendulo kwizona zona,
singafilosophize, singaphuphi. Yabona lento? Singaphuphi, size sisebenzise i-education yethu. uNkulunkulu usithumileke wasibizela kwisambulo asibekile encwadini kaPetru. Hallelujah. 1 Peter chapter 5. Hallelujah. 1 Peter chapter 5. Sizofunda lapha ku verse 1 kuya ku 2 mase sijomba siya ku verse 4 ukuze si understand ebafowethu ukuthi yipi expectation uNkulunkulu anayo kimi nawe njengomfundisi, the stewards of God. Yipi mandate esinikwe yona thina njengabefundisi uma sima abafowethu sime entabeni kaNkulunkulu engcwele, the pulpit where angels fear to tread. Yini elindelekile kithi, yini efuna sithi mesifika la sikhulume ngayo, sithini bantu bakaNkulunkulu? Yipi mandate uNkulunkulu asinika yona, imuphi umgomo esinikwe wona nesakhelo phezukwawo nekumele sikhulumele phezukwawo. uNkulunkulu ke bafowethu uzoyambula kancane kancane lento. Ake siqale nje lapha encwadini kaPetru oqala, 1 Peter chapter 5 sibuka verse 1 kuya ku 2 mase sisuka ku verse 2 siye ku 4 ukuze usheshe understand. So isummarize nje mfowethu ukuze we-understand lento ukuthi uthini uNkulunkulu ebandleni lakhe ngezwi lakhe. 1 Peter chapter 5 uverse 1 ke wakhona uthi, hey Nkosi yami, ukhuluma yena uPetru la. Ukhuluma nobani? Ukhuluma nama-elders ebandla aphila phakathi kwawo naphila kanye nawo. Ngamafishane la ukhuluma no-pastor, ukhuluma nabapostoli, ukhuluma nabaprofeti, ukhuluma nobishopi, ukhuluma no-teacher bezwi likaNkulunkulu. Amen. Uyasigqugquzela ke laba fowethu uPeter. Uyasigqugquzela la uPetru. He's exhorting us as a member in the bigger body of Christ, in the fivefold ministry. Yayizwa ke? Uyasigqugquzela futhi la njengofakazi onesambulo nowaziyo futhi ngesuffering kaKristu Jesu, ngokuhlupheka uKristu Jesu adlula kubona. Uyasigqugquzela la njengomhlanganyeli kwinkazimulo eyambuliwe kuye kaBaba uNkulunkulu. Khumbula ke thina la eSanctuary bafowethu eyethi mandate ka2025 kuyaphambili ukuthi sisambulela abantu bakaNkulunkulu intando kaNkulunkulu anayo ngabo. Yabona, sibambulele ngani ngengcebo nangenkazimulo yemfihlakalo yokujula nokujiya kwevangeli leqiniso nensindiso omfihlakalo inguKristu Jesu ophila kimi nawe loyithemba lenkazimulo yethu. Hallelujah. So nami ke mengikhuluma abafowethu la as a steward, ngikhuluma njengomuntu omhlanganyeli kanye nani ezambulweni uNkulunkulu asivezele zona, even nangokuhlushwa kukaKristu Jesu. Ngiphinde ngikhulume futhi njengomhlanganyeli phakathi kwenu in the fivefold ministry. Now nansi ke bafowethu imandate uNkulunkulu asinike yona. Nansi into uNkulunkulu ayibhekelele kimina nawe. Nansi futhi into ekumele wena njengomzalwane osubmita ngaphansi kwaThwala ekumele uyibhekelele kuPastor Thwala. Hallelujah. Uverse 2 uNkulunkulu ngoPetru la uthi kithina nina befundisi bami nani futhi engcotshiwe nahlanganyela kanye nami ekutheniwe ngofakazi bokuhlushwa kaKristu Jesu nofakazi baleli vangeli leqiniso nensindiso. Now umyalelo esiwunikiwe, shepherd the flock of God that is among you.
shepherd the flock of God that God have assigned you to oversee. Yalusa umhlambi uNkulunkulu awubekile phakathi kwenu. Yalusa umhlambi uNkulunkulu akubekile wena thwala ukuthi ube yihlo phezulu kwawo noma ube umfundisi phezulu kwawo. Hallelujah. Iyona mandate ke bafowethu esinikiwe le nokumele uyibheke kimina. Am I shepherding the flock of God that is among us? uNkulunkulu uthi I must serve as an overseer, umbhekeleli. Uma ngikwenza lokhu ngingakwenzi njengomuntu ofosiwe ukuthi akwenze, but ngikwenze willingly. Kuvume kimi ngaphakathi ukwenza. Futhi ngingathi mengena ebandleni likaNkulunkulu, ngirun ministry kaNkulunkulu, ngingene for dishonest gain. Ngingenele ukuzobakha ama-empires akathwala. Nokuzokwenza ibandla likaNkulunkulu ibhizinisi lami. Yabona? No, angakwenzi lokho. Futhi ngingazenzi u-spiritual father, an assistant God. Yabona ngingazenzi lokho. Kungabi mina manje esengizokhonzwa esontweni. Hallelujah. Kungabi mina manje esengizokhonzwa. But kumele mina ngibe isiboniso, ngibe isibonelo, an example to the flock of God. Ukuze when the chief shepherd, umalusi omkhulu onguKristu Jesu ebonakaliswa, nami ngikwazi ukwamukeliswa umqhele wenkazimulo, inkazimulo yangunaphakade engapheli. Hallelujah. Uyayizwa lento ukuthi uNkulunkulu uthini la bafowethu. Now sitting in the upper room bafowethu, siuhlola umbhalo, sibuza futhi kumoya kaBaba uNkulunkulu ukuthi Lord reveal to us, sambulele ukuthi kahle kahle ufuna ukuthini kithi. Kanjalo futhi kulaba ababheke thina njengomalusi babo ebandleni lakho, uthini kibo ubona ngathi. Hallelujah. Now umuyihlola ke mfowethu imbhalo, akukho la kulesi scripture esisifundile encwadini kaPetro wokuqala mfowethu chapter 5 verses 1 to 4. La uNkulunkulu ethi ubizo lethu oluphakemeyo elokuthi siqale kabusha thina, new movements. Elokuthi siqale kabusha mfowethu, new city, invent new cultures in church. City invent new trends in church. Akukho uNkulunkulu la ekhuluma khona ngalezo zinto. Hallelujah. Asibizelwe ukuzoqala izinto kabusha, reinvent the wheel. Asibizelwe futhi ukuzothi uNkulunkulu kulesi sikhathi thina the 21st century esiphila kuzo, in the age of artificial intelligence, in the age of information overload. Therefore kumele uNkulunkulu mfowethu simphimbe, pimp God afresh ukuze abe relevant to the time. No, uNkulunkulu mfowethu is everlasting. Scripture says in Psalm 104, from everlasting to everlasting, God is God. uNkulunkulu ngubaba, uNkulunkulu akashintshi. Hallelujah. So asibiziwe ke thina kukho la sikuthola khona lokho ukuthi bandla la 21st century nina nibizelwe to invent new cultures in the church. Nenza usiko lushe bandleni, nibizelwe to come up with new trends. Esontweni nibizelwe ukufika nemdanso emisha esontweni, nibizelwe ukufika ukwakha imithetho emisha esontweni.
hayi akukho la kubhalwe khona kanjalo. Uyasiyala abafowethu la uphek by inspiration of him, the Spirit of God, ukuthi abanye bethu have been caught up in these new church cultures, amasiko amasha ebandla, new church trends, la asekuyiwona kwi-fashion emasontweni. Kangangokuba ukusipha i-example isibonelo uNkulunkulu la by his spirit uthi abanye benu are even calling the fire of God upon the people of God. Abanye benu sebekwazi ukumemeza umlilo kaNkulunkulu, batshela uNkulunkulu ukuthi akakhulule umlilo wakhe phezu kwabantu bakhe. Nilithatha leli lungelo. Ubani onika igunya lokuthi nina mortal beings who are still here in the earth, subject to all forms of temptation, the lust of the eye, the lust of the flesh. Yiliphi leli gunya nelungelo elingaka eseninalo enikwazi ngalo ukuthi nina seningakhomanda uNkulunkulu, nimtreat as a school boy, nina nibe uprincipal, nitshela uNkulunkulu faka ishirt ngaphakathi uqondisa uthi hayi senikwazi ukutshela uNkulunkulu nina ukuthi aka-release umlilo wakhe phezu kwabantu bakhe. Nazini umlilo kaNkulunkulu ukusho ukuthi anifundisiwe. Ngoba umlilo kaNkulunkulu mfowethu speaks judgment. Who are you to tell God ukuthi akehlise judgment yakhe phezu kwabantu? Wena usafe kangakanani kwi-judgment kaNkulunkulu njengokuthi akayehlisele kwabanye wena ungayibali kuyona? These are some of the strange mfowethu, these are some of the unauthorized new church cultures, new church trends that we are caught up kuzona, but ngenxa ukuthi wonke abantu bayazenza sesicabanga ukuthi ziyizona. Hallelujah. Sesicabanga ukuthi zi-right. Every Dick, Tom and Harry is calling the fire of God upon God's people. Who gave you permission to do that? Kona ke leyo permission yokutshela uNkulunkulu ukuthi ehlise umlilo wakhe phezu kwabantu bakhe unayo yini? Ubani okunike yona? Ubani okunike leyo permission? Umlilo kaNkulunkulu bafowethu speaks judgment. And who am I? Who am I? Ukuthi mina nginga-enjoy i-judgment kaNkulunkulu phezu kwabantu bakhe. I'm part nami of the human family esela emhlabeni, of which i-judgment kaNkulunkulu miyehle zokwehlela nakimi. I won't be spared. Hallelujah. Ubani lo sesinikele igunya lokuthi sikhambele imithetho emisha, sikhamuke nosiko olusha, sikhamuke nama-movements amasha, nama-trends amasha. Hallelujah. Mese siwenza akuthi trend abe famous and think noNkulunkulu uyawamukela. No. Isaiah chapter 14 mfowethu umoya ku Isaiah chapter 14 ufunda lapha ku verse 12 uziyoma lapha ku 14. Uyabuza mfowethu Isaiah la by inspiration of him the Holy Spirit. Ukuthi ubani omaziyo? Hayi man. Ubani omaziyo? Ongatshela ukuthi ongatshela uNkulunkulu ukuthi ukuze abe uNkulunkulu kufuneka abe uNkulunkulu kanjani? Ubani omaziyo? Ubani omaziyo mfowethu okwazi ukucounsela uNkulunkulu? Akhalima uNkulunkulu athi uNkulunkulu uyaphuma endleleni, nansi indlela ekumele ungabohamba ngayo. Ubani omaziyo ongafundisa uNkulunkulu ukwazi nokuqonda? Ubani omaziyo? Ubani omaziyo mfowethu ongakwazi ukumeasure the entire universe eyibeke entendeni yesandla sakhe? Ubani omaziyo? Ubani omaziyo ongafundisa uNkulunkulu ukuthi ijustice
kumele ayi-apply kanjani, the fire yakhe uNkulunkulu kufuneka ayi-apply kanjani, ngoba ijustice ikhuluma nge-judgment kaNkulunkulu. Ubani nomaziyo ngithathaphi lama-doctrines lezimfundiso? Where do you get these strange and unauthorized doctrines? Lezimfundiso ezi-strange ey'didayo ney'xakayo ezingagunyaziwe niyithathaphi nize nizenze ifashion zitrende, uzumenywe nje impela emabandleni uyoshumayela wena ngokuthi uNkulunkulu kunamaqiniso athile ongakwazi ukuwakhuluma nabantu abathile abadala kuwena, ongeke ukwazi ukuwakhuluma namaqiniso athile ongeke ukwazi ukuwakhuluma kona. Kunamaqiniso kaNkulunkulu engamele ucorrect abantu abathile ngawo, but abanye abantu kumele ubacorrecte ngawo. Ithathaphi leyo? Now today uNkulunkulu ke mfowethu uthi kimina nawe yeke yonke lento oyenzayo, ubizo lakho liphakemeyo elokuthi shepherd the flock of God, yalusa umhlambi kaNkulunkulu akubeke ukuthi wena ube umalusi phezu kwawo. Shepherd the flock of God that is among you. Konke okunye mfowethu phuma kukona, ngoba lezo zinto they are like little foxes, ofokisi abancane whose sole aim is to steal the crown of your glory, whose sole aim is to steal the reward of your salvation. Hallelujah. Asingangeni ecathulweni kaNkulunkulu bafethu zinkulu kakhulu for thina, and it is a criminal offense. Ubugebengu lobo unzima kakhulu ukuthi wenze kanjalo. If Pastor Twala is not shepherding the flock uNkulunkulu ambekelele yona ngezwi likababa uNkulunkulu, then he is not fit and proper ukuthi abe umfundisi kuwe. Uma kunamaqiniso angeke ukwazi ukubakhuluma nabantu abathile ngenxa yokuthi yibona abathayitha kakhulu, yibona futhi aba-offerisha kakhulu, then uPastor Twala does not qualify. Ngoba uyefana nomuntu who has put his hands on the wheel and then he look back. And therefore ngokwembhalo kaNkulunkulu umuntu obeka izandla zakhe esondweni likababa uNkulunkulu egejeni kwigeja likababa uNkulunkulu mesebuka back on the plow kababa uNkulunkulu, that person is not fit for the kingdom of God. Is not fit and proper. Hallelujah. Yizo ke zenye izinto efuneka uyibheke kimi lezo, ngoba lezo zinto uyibheke kimi vele is the same things uNkulunkulu ayibhekelele kimi nawe as an aspiring pastor. Hallelujah. So kuningi ke ngenza kwethu esingakhuluma ngawo, kuningi kakhulu, ziningi izinto esizenza thina, the new age church, the new age movement, the charismatics movement, the apostolic movements, kuningi nje esikwenzayo which is strange and unauthorized. But ngenxa ukuthi siyakupractice sikwenza ku-trend, sekungathi noNkulunkulu uyakwamukela kuholy, kanti cha, akukho holy, it is strange. Hallelujah. Pastor T, God's Sanctuary Family Church, kahle kanti njengomfundisi sengiqala ukuthinteka nami, yini kanti uNkulunkulu ayibhekelele kimi? Kahle yini umkhamente osubmitha ngaphansi kwami njengomfundisi wakhe ekumele ayi-expect kimi? And i-recipe kaNkulunkulu mfowethu ave simple, ayikho complicated. Philippians 2:10, incwadi yabaseFilipi chapter 2 uya ku-10. Kunokuba sibe busy sibize umlilo kaNkulunkulu, sibize ijudgment kaNkulunkulu phezu kwabantu bakhe uNkulunkulu ngelungelo negunya esinganikwanga lona nelingagunyaziwe. Mina njengomfundisi wakho, nento uNkulunkulu ayibhekelele kimi njengomfundisi wakhe, a steward,
Philippians 2:10 mfowethu. Linye igama esinikwe lona ukuthi singalimemeza even phezu kwabantu bakaBaba uNkulunkulu. Linye igama mfowethu esinikwe lona ngaphansi komthunzi welanga. Linye igama esinikwe lona ngaphansi kwezulu esinelungelo negunya lokulimemeza mfowethu phezu kwempilo yabantu bakaBaba uNkulunkulu. Igama uKristu uJesu. Hallelujah. Ngoba uFiliphu mfowethu lapha uthi at the mention enkosi yami, at the mention of the name Christ Yeshua, at the mention of the name Christ Jesus, mfowethu giving mfowethu uyathanda uthandi, every knee will bow. Onke amadola yokhothama mfowethu, be it phezulu ezulwini, be it la emhlabeni phansi, be it phansi komhlaba. Every knee will bow. Onke amadola yokhothama mfowethu, and every tongue. Hey, my daughter, every tongue, irrespective of your nationality and your creed, every tongue will confess mfowethu. It will confess Christ Jesus to the glory of uBaba uNkulunkulu. So asingayixaki mfowethu ngejudgment kaNkulunkulu. Asingayixaki ngokumemeza umlilo kaNkulunkulu esingenalo igunya lokuthi sikwenze. Isaiah 40 verses 12 all the way down to 14. Kuningi sekuningi if ever you want us to engage on this. But asingafani nezimbuzi mfowethu ezilamba ubusuku lonke ngenxa yokuthi zithi zidle ezinyilwane zidla utshani lokuphansi, zona zifuna ukudla izinto ezikulamagatshi engafinyeleleki kuwo ukuze ihlale ilambile. Why bother yourself mfowethu ngezinto ongenagunya lazo when kunegama nje esilinikiwe ngaphansi komthunzi welanga nangaphansi kwezulu? Ogama linguKristu Jesu. Okungalo mfowethu umeke walikhuluma phezu kwempilo yomuntu naphezu kwempilo yabantu. Rest assured, every knee, demonic, opportunistic and otherwise, it will bow mfowethu, izokhothama. Whether isezulwini noma isemhlabeni noma ingaphansi komhlaba, every knee, it will confess. Izohlambuluka mfowethu. Ihlambuluke nje kuKristu Jesu to the glory of God. Glorify me, O God, with the very same glory with which you glorified me in Christ Jesus. This is the expectation. Iyona mandate mfowethu le. Bebona, iyona njongo kaNkulunkulu anayo ngami nawe, nayibhekelele kimi nawe. Kanjalo wena njengomhamende, yizi izinto lezi ekumele uyibhekelele ukuthi lo mfundisi oyibiza ngothwala kahle kahle ngempela ubiziwe yini. Noma uthwele education yakhe ngeqoma ese university nakuma seminary schools. Shumayelani izwi, hayi philosophy yenu, hayi ama-feelings enu, hayi imbono yenu ngoNkulunkulu. Shumayelani izwi, the double-edged sword of the Spirit of God. Inkemba kaBaba uNkulunkulu esika nhlangothi zombili. Shumayelani izwi. Ashumayela ukuthanda kwakho la. Hallelujah. Kungani bafowethu uNkulunkulu strict kangaka in the area yokuba pastor ukuthi kumele sishumayele izwi? Kungani abe strict kangaka? Ngoba uNkulunkulu esimkhonza bafowethu nomona uyenqaba ukuthi unyawo lethu lishelele isitha sigiye ngethambo lethu. uNkulunkulu uyazi mfowethu ukuthi uma uvumile ukuthi wena umfundisi ubizwe futhi nangomfundisi, akuwona umdlalo loyo. Ungacabanga ukuthi uba umfundisi udlala. Amalahle mfowethu phezu kwekhanda lakho umlilo. Hallelujah. And think twice before uvele ungene nje for fun and pleasure.
Hallelujah. Ngoba uma uya lapha encwadini mfethu yezenzo Acts chapter 20 uNkulunkulu uthi leli ivangeli bafethu engininika lona njengabefundisi liphatheni njengezikhali zamantungwa. Lezi zimve nginike zona to submit under you. Lezi zimve nginike zona ukuthi nizaluse ziphatheni njengezikhali zamantungwa. Hallelujah. Azona zenu lezi. Acts chapter 20 verses 28 to 35. uNkulunkulu uthi into ebangukuthi ngikhulume kanje kini nawe Pastor Thwala nani befundisi omhlabathi wempilo yenu nokholo lenu uyahambisana nalento engiyambule kuPastor Thwala eSanctuary. Yingoba kufanele nazi ukuthi akudlalelwe ebandleni likaBaba uNkulunkulu umlilo amalahle. Hallelujah. Ngoba uNkulunkulu uthi ibandla lele ngibeke phezulu ukuthi ube umalusi ngilithengile mfowethu ngentengo enzima engaqhathaniseki nengekuyikhathanise nalutho. Hallelujah. Ngithenge ngentengo mfowethu that does not compare, neither can it be compared. I bought ibandla, I bought this flock with the precious blood of Jesus. Ngithenge ngegazi. Ngithenge ngegazi likaKristu Jesu. Akuwona umdlalo lo. Ungezi la, ufuna ukudlala get out hambe eminyango manje uyodlala khona. Hallelujah. Hambe eminyango uyodlala khona ungadlaleli la. Uzofa mfana. Hallelujah. And Paul la encwadini mfowethu yezenzo chapter 20 mina njengomfundisi wakho uthi iqiniso nedoctrine imfundiso zikaKristu ekumele ngikufundise zona, taking you from the first principles of the oracles of God, imfundiso zokuqala zezwi likaNkulunkulu ukhule kuzo while Christ is also forming in you. Christ epheleliswa kuwe, sinking your teeth uluma mfowethu the solids of the heaven. It must be such that even mina uNkulunkulu mengibiza mfowethu summon me unto himself ngokufa, but kufanele nginishiye bafowethu ni enjoy i-protection. Bayibona lento? Kufanele nginishiye ni enjoy i-protection ngokufa kwami alingafi ibandla kube nembango nayo yonke into cha. Kufanele nginishiye ne-protection from igilamkhuba engizothi mengifa mina ziqhamuke zona from ngaphandle zizo-infiltrate isystem kaBaba uNkulunkulu. Kufanele nibe protected ngani zakwethu even from impungushe ekuzothi ngokuhamba kwami bese ziqhamuka zizothatha ushansi la kinina ngaphakathi zifike ziphendukezele zihlanakezele mfowethu umusa kaNkulunkulu zigqokise mfowethu inkazimulo kaNkulunkulu ngamanyala with the sole aim zokuthi zintshontshe. Unscrupulous men with whom we were previously ordained, okubhaliwe ngabo ukuthi bagqoke izikhumba zenu kanti bayimpungushi. Kumele nivikeleke bafowethu even when I'm summoned mina to be with the Lord, even from those who will rise from within. Hallelujah. Who will rise from within abazovuka la phakathi kwenu. 1 Timothy chapter 6. Abazovuka la phakathi kwenu mfowethu bashumayela ivangeli eliphikisanayo nevangeli elashunyayelwa nefoundation yabo yendlalelwa abaprofeti, endlalelwa abapostoli endoswa uKristu Jesu. Ivangeli elivumelanayo neimfundiso zikaKristu Jesu ezinkosi nomsindisi kithi. Nibagade labo bantu. Hallelujah. Just like nigade these unscrupulous men as infiltrate the system kaNkulunkulu.
Jude 1 verse 4. Incwadi kaJuda. Verse 4. Unscrupulous man. So this is what is expected of me as a pastor. Ingako kuthiwa Pastor Twala yalusa umhlambi. Shepherd the flock. UNkulunkulu akwabele wona to oversee. Ngenzi into zakho la. Ngokushona kwakho ibandla liyaphela. Hayi Mantwala, there's something that was not right about you. There's something that is not right about you. Hallelujah. You did not urge. I was following stop nonsense. uNkulunkulu ayikumandate ukuthi usakhe ukuvikela umhlambi wakhe. From both external influence and internal influence. I'm going to take over. uNkulunkulu muhle bafowethu nomona ngathi. And into ayibhekelele kimina nawe njengopastor nemandate asinike yona. Kanjalo nawe kumele uyibheke kimina njengopastor wakho. Shepherd the flock. Yalusa umhlambi Twala uNkulunkulu akunike wona ophakathi kwenu. Hallelujah. Ngenza intando yakho la. Amen. So ngamafishane ke mfowethu. Success yakho njengopastor. Success yakho wethwala njengopastor, umfundisi. Akona ukugcwalisa abantu etendeni. Yabona? Akona ukugcwalisa abantu etendeni. Kodwa success yakho is measured contrary to the famous belief yokugcwalisa abantu etendeni. Ukuthi ukwazile yini ukukhulisa imfuyo, ukukhulisa the flock umhlambi uNkulunkulu akunike wona to a point la khona uNkulunkulu ebavuzisa ngobudodana kuye. Uyizwile le? So kubhekwa ubudodana okwazile ukuthi abantu wena ubabambe ngengalo ngeimfundiso zikaKristu Jesu obakhekile kubona ukuze uNkulunkulu ababize ngeindlalifa aphinde athi they are joint heirs bayizindlalifa ngokuhlanganyela noKristu uJesu. The numbers do not count, but ubudodana uNkulunkulu ibona obucountayo. Ingakho iScripture sithi kufuneka senze sure ukuthi ekukholweni kwethu kufuneka sikholwe to a point la uKristu Jesu akheka kithi ngaphakathi ukuze ukuthi noma sicula ingoma ezithile noma sitestifya izinto ezithile ukuthi uKristu Jesu umayibonakalisa mina ngiyofaniswa naye ngoba vele even iphunga lami ile iphunga elizwa kuyena. Hallelujah. Yini uNkulunkulu ayibhekelele kimina njengomfundisi? Yini ekumele uyibhekelele kimina njengomfundisi wakho? Nayi mandate enginikwe yona bafowethu. Kufuneka ngithi rightly divide the word of truth as a shepherd. Rightly divide the word of truth without fear, shame or favor as a shepherd. I should see to it that you grow to a level of sonship in Christ, so that uNkulunkulu athi count you faithful to call you an heir ye kingdom yakhe and a joint heir with Christ Jesus. You must reach a point yobudodana where Christ is fully formed in you. I believe ukuthi asiyibambe la lentshumayelo mfowethu so that uzokwazi ukuyimunyunga uyihlafune kahle ukuze yenze umqondo kuwe. And then mase wena uthatha isinqumo so ukuthi ngiyaphuma kwi-fashion, ngiyaphuma kuma new age movement, ngiyaphuma kuma new culture of the church,
ngiyaphuma kuma-new trends of the church a-famous nengicabanga ukuthi ayiwona kanti cha namhlanje uNkulunkulu ungambulele imfihlakalo yakhe. I'm making a U-turn. Stay sealed always in the Holy Spirit of promise until we meet again. We love you with the love of Christ Jesus. Amen.